Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asithi ukubheka la. Sino x squared plus y squared equal 1. I-equation yethu ke le esinayo nangesinye isikhathi sike sibize nge-relationship. Ya, iloko sizosebenza ngako. Ekusebenzeni kwako u-x squared no plus y squared equal 1, singenza nje ibalo zibe mbalwa size sikwazi nanokuthi sithola amaphoyinti. Uma sesiwakhiphela endaweni njengomdwebo singaphinde sithole umdwebo wethu njengalo engikudwebele wona la eceleni. Kodwa ke ngizofuna sike sikhulume ngayo le equation yethu lesi sibalo lesi esisiphiwe la, sikhulume ngaso sisebenza ngama derivatives. Ngifuna ke sike senze lokho kule video nanokuthi uma sesikwenza ke lokho sisebenzisa lokho sizoqaphela ini ukuze uma sesenza amanye ama video kube lula. Uyabona ka sithi ngithi ngifuna ukuthola isisindo sika y bengingenza kanje ukuze ngithole esinjani esipositive ngiphinde ngithole esinjani esinegative. Bengingasho nje bangibhalele lapha eceleni ngithi y wami equal i-square root sethu ngithi lo 1 wethu minus x squared wethu nangezansi kodwa ke sengiwufaka bani sengiwufaka unegative. Bengenza nje into enjengaleyo kalula nje kamnandi ukuze ngithole isinde ezahlukene zika y ukuze yabo ngihlanganise umdwebo wami le indingiliza ngithole ini amachashaza noma pheceleza amaphoyinti. Asibone ke manje ukuthi sizosebenza kanjani ke ngayo ke le equation yethu. Lokhu awuthi ngiqale la lokhu singakubiza nge-implicit differentiation. I-implicit differentiation ligadeke leli gama noma qaphela ke leli gama ngoma ube usuqala ukwenza ibale njengalezi uzolibona nje isikhathi eside kakhulu uzolokulubonile. Phecelezi nje kuchaze lokhu esizokwenza la ngezansi sengiqalile ukubhalela kona nakuya kuyefana nokuthi singathatha i-derivative ya x siqale ngayo sithi derivative ya x sizosebenza ngayo. Sithathe isibalo sethu njengoba sinjalo x squared plus y squared siphinde siyokhiphela ngaphandle any derivative u1 wethu uzobe uhamba wodwa. Asibona ukuthi singahlanganisa kanjani. Uyabona ukuthi kuzomela u-x wethu no y wethu suhlukanise. Sibe ngaba ne derivative sithi x base siphinde sithi derivative sivule nesikhala sikabani sika y. Singakhohlwa ukuthi no 1 ubuzimela sibhaka x squared y squared. Singakhohlwa ukuthi no y wethu bunjani ubuzimele. Y wethu ubuzimele u1 wethu nxa ubuzimele kuyafana nje uzokhumbula kakhulu ukuthi sesikwenzile ocishe kufane naloku ukuthi i-derivative yethu uma sibhekele yaka x ihamba no1 kuba u0. Ahlanganise siyakwazi futhi naloku ukuthi derivative yethu ilana ya x squared ivamisa ukusinika bani isinika nje u2x. Kodwa ke singakakwenzi kahle kahle ile ya y squared. Ngizofuna ukuthi sithi ukuzama ukutholani eya y squared. Ngushintshe lombala ya. Asiboneke. Singathi derivative sithi y squared. Singathi derivative sithi y squared. Enzansi singaba ne derivative yabani yawo y base sithi times dy enzansi sibe nabani no dx. Uyakubona ukuthi kungathanda ukuba intelula kanjani uma ngase sithi sihlanganisa kanjalo. Asiboneke. Uyamona ukuthi uy wethu akufananga naka x ngoba x sivene sathi 2x siyazi wazi umphumela wakhona. La ka y yabona ukuthi sithola abani y squared phezulu siphinde sithola y ezansi sithi times dy siphinde sizofaka nomani no dx. Uyabona ukuthi lapha yako d sesixhume sesixhume y bethu asisize ke sokuhlanganisela ngala nje basenqalile sibe nobani no d over dx wethu i-derivative yethu sithini sithi y nanke suthathile oqala y lapha ya sazothi x base siyavala sithini sithi squared. Asibone lokhu nje hayi akuyona nento engazi kudida kakhulu i-chain rule
umthetho nje weshende lakho yabona into enjengaleli chain rule. Ungathi ukubhekisisa kahle ubuyele emuva mhlawumbe uyobhekisisa kahle ama-video asakhuluma kamanzi ngama-chain rule. Sithola bani lana sithi 2y sanawo u-times dy no dx, dy no dx sithi 2x wethu lo kade sinawo vele sesizokuhlanganisa kanjani lokhu. Khumbula ukuba sesiguqule ngendlela engafani, sino 2y dy over dx nje bade sesikutholile vele lapha ngenhla phezulu sithi equal 0. Yabona ukuthi isibalo sethu sesiguqulekile sayinto enjengani, kade sisuka nje kumani ku-x squared y squared equal 1. Ngithi ukugoqa lokhu sibone ukuthi kona singakwenza njani. U-dy over dx ngayinto esuseka kanjani? Ngithi ngikuthathe, ngifuna ukuncamathisela sizoqhubeka ngako lokhu. Ngifuna ukuthi kufake la kukhona khona isikhala, yeah. Asiboneke u-dy over dx lona sususa kanjani? Asiqale sithathe kona lokho esifuna ukuthi sike sisebenze ngako kuqala. U-2x wesithe siyoweqisa ngale kwabani kwa equal osokuzokwenza ukuthi kube njani, ube negative. Uma usu-negative sesingakwazi ukuthi sithi kuyasusana u-2y sekusele ba u-dy dx u-minus 2x over 2y ngayinto enjengani. Uyabona into evelayo la ukuthi sesithola usizo kakhulu, sesithola u-minus x over y ngoba u2 bangasusana, u2 bangasusana. Usungabe usukuthatha-ke lokhu ukuqhathanisa naloku ekade sokwenza lapha kuqala ukwani kwama-square roots ethu, noma ukuqhathanisa nenye indlela yokwenza ama-chain rule. Ubhekisise kahle ukuthi ngabe le ndlela nathi esihambe ngayo ayibanganani iqiniso noma ayihamba kahle kakhulu. Kodwa-ke nje indlela ngathi ngibhale la imiphumela yami ngafana nokuthi ngine-square root sika-2 over 2 ne-square root sika-2 over 2 okungabe impendulo yalaphaya uma ukuthi usufuna ukukhiphela njengomdwebo. Ngibona ehlisela uma kuwukuthi ufuna ukukhiphela njengani njengomdwebo. Lapho yana-ke singasho ukuthi u-m wethu njengenjwayelo sithi 2 over 2 yani we-square root abayasusana abazisipha bani u-minus 1.